Mangabe namhlanje usuku lakho lokuqala lokuthi usijoine, kofa ibhathini usubscribe ukuze ke njalo mangikhipha zona ke indaba lezi zemidlalo nawe ke uzoba ingcenye yazo. Iqembu lamaZulu elidlala kuyona ke iAbsa Premiership, amaZulu ke nawo sewakwazile ukuthi ke aconduct wona ke ama-test wayo ke i-COVID-19. Bahlole ke abadlali ukuthi sebakulungele ukuthi ke bangaqala ukuyiqeqesha nokuthi ke bayilungiselele futhi nokuthi imidlalo yayo ke iAbsa Premiership mayiqala futhi emva ukuthi ke iye yama ngenxa yayo ke udaba lolu ke lwe-COVID-19. AmaZulu athi mawaconduct ama-test ayibathola umdlali oyedwa oyewatesta positive, kodwa ke iningi labo abadlali bathe mangabe bebahlola babathola ukuthi ke bakulungele ukuthi bangaqala ke ukuyiqeqesha. Ngeke ke ndlule sitestile abadlali i-technical team wonke nje umuntu othintekayo makuzoqala makudlala imidlalo le ibe khona ke ama-test enziwe ngalo besine evikini elidlule-ke aseyaphuma. Ngicabanga ukuthi ngokuphelele nje aphume ngomsombuluko. Yonke-ke ama-results akhomba khona ukuthi wonke umuntu engaqala ukuyilolonga, konke kuhambe kahle nje ngingasho kanjalo, akukho okukhalisayo. Wonke umuntu ama-results akhe awatholile. Kuthina-ke ngingasho nje ukuthi mhlawumbe umdlali uyedwa umdlali-ke onike lelo thuba lokuthi angaqala imbandakanyise nabadlali bonke, kodwa ilokho okubizwa ngokuthiwa yini i-isolation or ukuhlala uvaleleke kuze kube odokotela abanika igunya lokuthi sungaphuma. Lokho-ke phakathi kwethu-ke naye umdlali sithethe amaZulu thina kumele ubala kakhulu ngalezo ndaba, sizofokhasa nje ekutheni wonke umuntu bathole bonke i-support abayidingayo abadlali. So ama-results ngoba sephumile asho khona ukuthi sesingalungele ukujima, siqalile khona namhlanje uyilolonga.